Hey wena waqoma sisuganile, kwakhaliso lakho, kwaphela umshado, kwanzima, makoti onjani ushintsha amadoda. Waqoma sisuganile, kwakhaliso lakho, kwaphela umshado, kwanzima, makoti onjani ushintsha amadoda. Hey wena waqoma sisuganile, kwakhaliso lakho, kwaphela umshado, kwanzima, makoti onjani ushintsha amadoda. Waqoma sisuganile, kwakhaliso lakho, kwaphela umshado, kwanzima, makoti onjani ushintsha amadoda. Ngizwa khala indoda. Indoda bathi. Ngizwa khala indoda. Indoda bathi. Uma kunzima nje. Indoda bathi. Ye mama. Ivela ngaphakathi. Isuke indoda. Indoda bathi. Ye mama. Ivela ngaphakathi. Isuke ixakekile indoda. Indoda bathi. Ye mama nje. Ivela ngaphakathi. Ngizwa khala indoda. Indoda bathi. Ngizwa khala indoda. Indoda bathi. Ushuthi kunzima nje. Indoda bathi. Ye mama. Ivela ngaphakathi. Ugogo mdala ufuna ubhenteni. Ufuna ubhenteni. Yena ufuna ubhenteni. Ufuna ubhenteni. Yena ufuna ubhenteni. Ufuna ubhenteni uzomeza. Ugogo mdala ufuna ubhenteni. Ufuna ubhenteni. Yena ufuna ubhenteni. Ufuna ubhenteni. Yena ufuna ubhenteni. Ufuna ubhenteni uzomeza. Uthi awubheka abanye babambi logogo. Oh mina ngiyeke kanjani? Ufuna igazi elisha. Uthi awubheka abanye babambile nje. Oh mina ngiyeke kanjani? Ufuna igazi elisha. Ubhenteni uzomeza. Gogo mdala ufuna ubhenteni. Ufuna ubhenteni. Yena ufuna ubhenteni. Ufuna ubhenteni. Yena ufuna ubhenteni. Ufuna ubhenteni uzomezani. Ngibaqona impela abafana, sengiyabona nami, kodwa ningangibizi ngonondindwa. Ngibaqona impela abafana, ngabashintsha nje, futhi ningangibizi ngonondindwa, ningangibizi ngonondindwa. Ngifuna ukuzwa uma ngiqoma amadoda enunuka. Ngisuke ngifuna ukuzwa, ngifuna ukuzwa omunye usova kanjani. Ngifuna ukuzwa ushova kwendoda kufaneleze. Ngifuna ukuzwa uma ngiqoma umxoliswa kwamkhonza nje. Ningangibizi ngonondindwa uma ngiqoma uGood kwanhleko. Ningangibizi ngonondindwa uma ngiqoma uBoyonhle ngethu. Ningangibizi ngonondindwa uma ngiqoma uSizwe. Ningangibizi ngonondindwa Sandile njengasithodist, ngiyamfuna naye. Ngifuna ukuzwa Thokozani Thikho Thikho Myeza kwaNongoma. Ngifuna ukuzwa Sicefe Mdibhozi kwanjangamandla lengakithi, ngiyamfuna naye. Lucky Simelane wabhade ngogweni, ngiyamfuna naye. Ngifuna ukumuzwa Mlamuli Snow Khumalo Phomoro, ngiyamfuna naye, ngiyamfuna naye. Siyamkhwelezela Mzondi wonondindwa, ngiyamfuna naye. Ngifuna ukuzwa Bongani Mabusa Ntumbane, ngiyamfuna naye. Ngifuna ukuzwa nje, ningangibizi ngonondindwa, ningangibizi ngonondindwa, ningangibizi ngonondindwa, ningangibizi ngonondindwa mina. Ningangibizi ngonondindwa. Sisemhlabeni mntakaThixo, ngiyakufuna nawe. Ngifuna ukuzwa uma ngiqoma amadodeni nonke. Ningangibizi ngonondinga, osindile yakho indoda ingabishova kanjani? Ngifuna ukuzwa uma ngicela ingabishova kanjani yakho indoda? Ngifuna ukuzwa isile sinedovile yakhe ishova kanjani? Ngifuna ukuzwa ningangibizi ngonondindwa. Ngifuna ukuzwa, ngifuna ukuzwa ukuthi ushova kanjani omunye nje. Ningangibizi ngonondindwa. Ngibaqoma impela abafana, sengiyabona nami, kodwa ningangibizi ngonondindwa. Ngibashintsha impela abafana, ngiyabona mina. Mina ngizondwa ngabangakithi, ngizondwa ngomakhe, usizi kimi lumi lodwa. Mina ngizondwa ngabangakithi, ngizondwa ngomakhelwa, usizi kimi lumi lodwa. Usizi kimi lumi lodwa, njabakithi nkosi, usizi kimi lumi lodwa. Yimi lona uzohamba ethuka ngabalandeli, engethukela amaqhawe nje. Yimi lona uzohamba ethuka, bangethukela amaqhawe nje. Awelakhe mali nenkinga nje, ukhala ngami, usizi kimi lumi lodwa. Awelakhe mali ngahlaba usola ngami, ugovozile yena udlalwe kanjani? Awelakhe mali ngamenyiwe usola ngami, ugovozile yena umenye kanjani? Naku-top 10 imali ngangeni nje usola ngami, ugovozile yena ungene kanjani? Nakumantshontsho nangethuka ngithi nathi nje ugovozile unominethe kanjani? Impi yengoma nje into esengibhekene nayo, impi yengoma nje inkinga esengibhekene nayo, impi yengoma nje into esengibhekene nayo, impi yengoma nje into esengibhekene nayo. Umculo unzima, ngikhalela amavukane zayo. Umculo unzima, ngikhalela amavukane sazo. Yothi ifika nje bemgibele ngenkamba njenga. Umculo unzima, ngikhalela amavukane sazofika. Mina ngithi ngiyacula bayangethuka, usizi kimi lumi lodwa. Uma ngithi ngiyacula nje bangigibela ngenkamba. Ishwa lami mina, kodwa zithi angihlabela amadlozi kushiza yona. Zithi angihlabela amadlozi, zithi angihlabela amadlozi ngoba nginamadlozi. Zithi hlabela amadlozi wena. Hlabela amadlozi, hlabela amadlozi, hlabela amadlozi akini. Hlabela amadlozi akini. Hlabela amadlozi. Zithi angihlabela amadlozi kushiza yona. Zithi angihlabela amadlozi. Zithi angihlabela amadlozi ngoba nginamashwa nje. Hey, zithi ngihlabela amadlozi wena. Kodwa ngoba nginenkomo nje ngizomisa ngani? Ngoba nginenkomo nje ngizomisa kanjani? Wobuseni ngizomisa kanjani nje? Ngoba nginenkomo nje ngizomisa kanjani? Wobuseni ngizomisa kanjani? Ngoba nginenkomo nje ngizomisa kanjani? Wobuseni ngizomisa kanjani? Ngoba nginenkomo nje ngizomisa kanjani? Ngoba nginenkomo nje ngizomisa ngani? Ngoba nginenkomo nje ngizomisa kanjani? Idula kabi inkomo emapulazini. Idula kabi inkomo emapulazini. Idula kabi inkomo, madoda yabiza amadoda. Idula kabi inkomo emapulazini. Sengizomisa kanjani? Ashe! Yahlaba yaphindelela manje kungumbani abayigqokisa uchaye kwenza kube kwamashobana, ngibona ngathi ihlaba okwesithathu kulo nyaka futhi ngeke ngithi. Ngayibamba, ngayisondeza, ngayifaka amazinyo, ngayikhafula, sebosale bephutha kabangenandaba. Zikhafulwa imindi isikhindi esincane sentombi yokwakhipa unyawo esasale ekhikhini senjayile hlala ngentombi igovozile indoda ithenge. Ngiphuma phansi ophongolo welakithi kusentumbane lapho engizalwa khona ngibaba uhedede makenkanyadula ngokubiza iponde nishumashe lizidluba lwakarele msutho isengeshebe bayakhale komathi mashobane. Kanti ukhona ubaba omncane uthisha ukukhahlakahla beyidlala iy'nqola lezi ezayithwala emjingweni. Ngichazwe ngamazwe ndodakazi entandane mesithi usiza mfana govo ungikhonzele kubaba omkhulu wakho ubhadla kuyabhadla maqatha eqane isinqonyo kohowa ohane uphakela kayisuthi inkomponi. Eyi mani besengahleka kancane nje ngathi hey konje umuntu uzalwa izinsizwa. Mina ngitholisi lasophongolo unolandela azayifithi nodlalisa azayiqabula edolweni mthokazi uqomela intombi yakwakujaha amabheka nje siphelile sebenganeni. Insume nedwala ezilime kwephuka iy'mpeyi zamakhuba kwezangakithi ngalo yimi umchafuzane okusulwa ngawo zonke ingqoko zemizi yamadoda sentumbane nolwakini elicwebezela nje yiyo leyo ndawo. Uye kwamemeza umza wami insizwa phansi egodayo wathi bahlulekile ukuthi mashobane uma bekubona kodwa mina ngiyajabula ngoba kwezule bethi nanto-ke lolo vukane lokuhamba. Mina ngisangoma somfazi omlungu zongibhulela kanjani ngoba ngifundile. Hlala zinuka ngoba njalo indoda mayilahlekelwe ngumkayo kusolwa mina. Babuye bekhohlwe phela abantu ukuthi akusimina ngedwa onenduku yokulisa inkomo la izweni. Ngidlalela ngoma wathokoza umalumama uthi baba kwaxaba wathi yizo mntakadadewethu ongisiza kuze ungayithuki inhlanga. Yimi njalo wethu ngiyilelo vukane elidlala ingoma maqede lathola amazonde ngizwehleka kancane usanele umfokadamini benokhathizele emagwaza phansi ehlala nkosi bathi beliyini tourist uthanda yibo bonke abantu ngoba phela abantu behlula uthanda uNkulunkulu lona owadalela izulu lomhlaba ngisho lona abahamba kuwo manje. Ubuso bensenya mehla ikhova lanezingibuka ngalo ishimane phela mina ngintombi zithele endimini intombi yamdaphuza kuhle kwezinga idaphuza amangcine ngulube sengisho lana ngaphakelwa wona mhlawumbe ngokhetha kulo mzophila. Bakhona abafana bami engihamba nawo Xolani imali yabelungu umdungu usiphamandla ngeke bekudumaze sidala uma beke bafike esiteji. Yimi ntanga zamashinga nginhliziyo zamashende ziyocola mhla kwasuka lesiphukazi ezivale ngesibhele emnyango endlini kamama kwacaba futhi kuyolamula ukuphela kwamaholidi ngiqinisile nami ke ngibuyele emsebenzini ayikho le ndaba. Kumemeza useluleko makhoba phansi endabeni zangakubo emahlabathini wathi ngomsiza govozile ukungichazela ngalo shuni owudlalayo ukuthi uthathani. Ngibe sengathi-ke mina ushuni ongagobeki lona ngigadle ngawo wakhithika amakhazane zawo iy'gubhu zabalozi zaseyijeki nene zamabhosi bafukazana. Ngikhuluma nawe nje bethukile olokhuzana akafuna ukuzwa ukuthi ngabe uzothini nkosi yami lo mfana kakhumalo kulonyaka ngoba phela ngonyaka ophelile hhayi cha cha cha. Ibulula ivele ngomhlubulo esidindini emgobholweni esabi mhlambe inkomo zaphesha kwamagesi kunyathela. Ngiphathe sibonge ihlangu senkabi kamkhulu ngobela sagade ntuzuma safisafisakuyashukela kuze echabaze emayayeni nangasebuya. Kungaze kuyojabula ubaba Madonsela phansi ethuthuka power station ethile. Nelakithi njalo lelo tourist. Ngiphezulu entabeni zaseWitbank lapho engihlaba khona mngani wami. Ngithi PMG wongisiza mngani wami uzungedlulisela umkhonzo kulaba abangangibonanga ubatshela ukuthi ngithini. Isiyodibana nge-albhamu elandelayo lapho sebekunzima kakhulu mngani wami ngoba ngibe Izakhalicilonge entabeni zangakithi babaleka abantu izakhalicilonge entabeni zangakithi kanti babaleka abantu kudla ngobe ngizwa khalicilongo kanti babaleka abantu mfowethu Mxolisi ngizwa khalicilonge entabeni zangakithi babaleka abantu babumahanisi unkomza yokhalicilongo kanti yini babaleka abantu mfowethu manje ngizwa khalicilongo kumgwalo kanti yini babaleka abantu ngizwa khalicilongo entabeni zangakithi babaleka abantu ngihlushayile insizwa ngeyiphuza utshwala abeziyola kanjani ngihlushayile insizwa ngeyiphuza utshwala abeziyola kanjani into. Sebebuyile bagijima bayophuza utshwala, ngabe bayolwa kanjani? Impi ishonile, agijima nayo phuza utshwala. Usimalinga ngenzani? Impi yomfica ngidakiwe. Impi ishonile, nagijima nayo phuza utshwala, shuthi impi yomfica ngidakiwe. Impi yomfica ngidakiwe. Impi yomfica sidakiwe. Impi yomfica ngidakiwe. Impi yomfica ngidakiwe. Impi ishonile, sayawuphuza umjolo. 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 Iyomfica ngidakiwe. Impi yomfica ngidakiwe. Uma ngidakiwe impi ngiyoyilwa kanjani? Uma ngidakiwe impi ngiyoyinqoba kanjani? Uma ngidakiwe impi ngiyoyilwa ngani? Uma ngidakiwe impi ngiyoyilwa kanjani? Uma ngidakiwe impi ngiyoyilwa kanjani? Uma ngidakiwe impi ngiyoyilwa kanjani? Awufaka amabhiya amabili sifune. Awufaka amabhiya amabili. Awufaka amabhiya amabili. Awufaka amabhiya amabili. Impi yomfica ngidakiwe. Impi yomfica ngidakiwe. Nolandela zayifica ungadlalisa zayiqabula edolweni, ngithokazi ukomela intombi yakwakujaha amabheka nje siphelile isithebe enganeni. Insimeni edwala ezilime kwephuka ingibhenza amakhuba kwezanga kithi inkalo yimi umchafuzana okusulwa ngawo zonke inqoko zemizi yamadoda sentumbane nolakini licwebezela nje yiyo leyo ndaba, futhi-ke senongihlonipha mhla ngifile ngiqinisile. Uye kwafakaza uJabulani umfakasithole wathi cha-ke mntakamalume, ngiyabona ukuthi kulo nyaka uyosula nezaphesha kwencibi ingqoko. Ngiyamshova umcaki, ngiyaqeda futhi ukuphapha kuye wathi ubaba uMothi mahanisi phansi inkomzwa yona. Ngudiliza igabho baqulu ngisho ngoba nangakini bayizwile yami ingoma. Melusa omuhle ngokwelusa umhlambi ey'nkomo zamadoda asedumbe ngaceliwe. Ucala le nkomo alithethwa noma ungabuza intombi nesoka layo. Ake ngishaye-ke wemathorisi. Imfukuzane evukuzekanye kwezakala maqeda asho amahlanga ey'vande mkhuphulangwenya ngisizeke pelepele mfokankalankala ubatshela ukuthi ngithini. Nonyaka kunonyaka mngani wami, indoda nendoda isiyokhulunyelwa ingoma yayo, ngoba uma kungenjalo ziyophuka futhi iy'bhezi zamakhulu. Ngisho ngoba ngilobola ngomahlalo dakeni kulo nyaka, umyeni omkhulu usiyobuya nesixhanti sengulube ngiqinisile. Ushuna ngakopeki lona egadle ngawo wakhithika amakhazane zawo igubu zabalozi asejeke iy'nene zamabheshu basokazana. Hawu wemngani wami, yini ngathi usensundu njena kulo nyaka? Eyi kodwa ngangishilo. Ngezikabhoqo lezo ntanga zamashingo ishetshelwa yimina unhliziyo zamashende ziyocola mhla kwasuka lesikhukukazi esivale ngesibhele emnyango endlini kamama ukaxaba futhi kuyolamula kona ukuphela kwamaholidi umuntu akabuyele emuva phela livalile irobhoti. Idlalela ngoma kwajabula umshika benomzwandile umfokafusa eSprings bathi ayikhona mfoka head mawusihlaba kanjena kulungile-ke nathi sesiyavuma. Hlala ngentombi yegovozile indoda ithenjwa. Uyekwamemeza utshela umfoka Mavuso phansi ey'mangane yawane wathi wemfoka Joyisi ngizwile kuthiwa ziyawushaya emagiqweni bafana bakithi bengifisa sinqamule emanzi abomvu siyothi siyowela umthovane siyobe sesivume yathi ingoma. Emshini ngizwa khala icilongo kanti yini? Enkwambasi ngizwa khala icilongo. Entungini ngizwa khala icilongo kanti yini? Phansi esingeni ngizwa khala icilongo. EBelgrade ngizwa khala icilongo kanti yini? Emanyandeni kwakhala icilongo. Kunyawushane ngizwa khala icilongo kanti yini? Ephondwane ngizwa khala icilongo. Phansi kwalubisi kwakhala icilongo kanti yini? Enhlane ezivule kwakhala icilongo. Hawu bakithi, hawu kodwa mfaka naye akuphangeke phela ngeke. Impi yomfica ngidakiwe. Impi yomfica ngidakiwe mina. lasedumbe uma sixabene nalo njalo lingikhiphela isibhamu. Mina ngithandana nephoyisa lasedumbe uma sixabene nalo njalo lingikhiphela isibhamu. Mina ngithandana nephoyisa lasedumbe uma sixabene nalo njalo lingikhiphela isibhamu. Uma sixabene nalo lingikhomba ngentshiza, lingikhomba ngesibhamu. Uma sixabene nalo lingikhomba ngentshiza, lingikhomba ngesibhamu. Mina ngithandana nephoyisa lasedumbe uma sixabene nalo njalo lingikhiphela isibhamu. Mina ngithandana noZehlile wakwaSithole njalo ngikhiphela isibhamu. Wedali wena ngiyakushiya manje, ungikhomba ngesibhamu. Wedali wena ngiyakushiya manje, uma usungikhomba ngesibhamu. Wedali wena ngiyakushiya manje, ufuna ukungibulala nje. Ngithandana nephoyisa lasedumbe uma sixabene nalo nje njalo lingikhiphela isibhamu. Dali wena ngiyakushiya manje, ufuna ukungibulala. Dali wena ngiyakushiya manje, ufuna ukungibulala. Dali wena ngiyakushiya manje, ungikhomba ngesibhamu. Dali wena ngiyakushiya manje, ufuna ukungibulala nje. Yini ufuna ukungibulala wena? Yini ufuna ukungibulala? Yini ufuna ukungibulala ntombazane? Yini ufuna ukungibulala? Yini ufuna ukungibulala wena? Yini ufuna ukungibulala? Yini ufuna ukungibulala nje ngenzeni? Yini ufuna ukungibulala nje? Dali wena ngiyakushiya manje, yeah, ufuna ukungibulala nje. Dali wena ngiyakushiya manje, ufuna ukungibulala. Dali wena ngiyakushiya manje, ungikhomba ngesibhamu. Dali wena ngiyakushiya manje, ufuna ukungibulala nje. Waxosha indoda wafuna amadoda abantwana, suyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani? Waxosha indoda wafuna amadoda abantwana, suyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani? Waxosha indoda wafuna amadoda abantwana, uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani? Isizobuya kanjani indoda ngixoshiwe? Uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani? Isizobuya kanjani indoda ngixoshiwe? Uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani? Waxosha indoda yakho ufuna amadoda abantu angithi, uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani? Ngixoshile. Isizobuya kanjani indoda ixoshiwe? Uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani? Awusho isizobuya kanjani indoda ngixoshiwe? Uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani? Isizobuya kanjani indoda ngixoshiwe? Uyayikhumbula manje. Indoda isizobuya kanjani, isizobuya kanjani indoda ixoshiwe? Ngiyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani? Waxosha indoda yakho, ucothela amadoda abantu, angithi uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani, ixoshiwe. Isizobuya kanjani indoda ixoshiwe? Uyayikhumbula manje indoda isizobuya kanjani? Ubuyazi uxoshile, uyazi uxoshile, ubuyazi uxoshile, ubuyazi uxoshile, ubuyazi uxoshile, uyazi uxoshile, ubuyazi uxoshile, ubuyazi uxoshile, ubuyazi uxoshile, ubuyazi uxoshile. Aphinde ahlabe ngumbala abayigqokisa uthayi, kwenza kubo kwamashobane, zajabula ezethola isila sentumbane. Ngathi othi-ke ngiqale phansi yonke le ndaba. Sihlatshwa yimina ngusithinde esincane sentombi yawakhipha unyawo esasale ekhikhini, sengijayile hlala ngentombi igovozile indoda ayithenjwa. Uhlala zimnuka ngoba njalo indoda mayelahlekelwe ngumkayo usolwa mina. Babuyeke khohlwe phela abantu ukuthi akusimina ngedwa nenduku yokolusa inkomo lezweni. Mina ngisangoma somfazi omlungu, uzongivulela kanjani ngoba ngifundile? Ngiphuma phansi ophongolo kwelakithi, kusentumbane la ngizalwa khona mngani wami. Melusi omuhle welusa imhlambi enkomo zamadoda sedumbe engaceliwe. Ucala lenkomo alithethwa noma ungabuza intombi nesoka layo. Umemeza ubashankela umfokazana kwakhipha unyawo wathi yithi insizwa phongolo lethwesa itobo phezu komkhona kusesekele insuku zatshwala ukuthi ngiyithathe yakithi inkunzi ngiyifake ensimini maqede ihlaba namalungu. Yilena niyaziyo-ke nani ephusha ngoshuni ongagobheki ngisho lona egade ngawo kwakhithika amakhazane zawo iy'gubhu zabalozi waseyijeki nene zababhisha ubafokazana. Yimi njalo wethu ngithorisi lasophongolo unolandela azayifica unodlalisa azayiqabula edolweni mthokazi ugqomela intombi yakwakujaha amabheka nje siphelile isithele enganeni. Insima nadwala ezilime kwephuka iy'bheyi zamakhuba kwezangakithi iy'nkalo mina ngilwa mkhafuzana okusula ngawo zonke ingqobo zemizi yamadoda sentombane ngiboneke nolwakini ucwebezela ngase ngimangale kukhungu. Pho kanti yini ungathi mashobane mongibona? Wayenza indaba mfana umgqumo washiya ushuni othandwa izwe lonke ngisho ngoba bayizinkulungwane abadala loshuni wakho. Okubuhlungu ukuthi abanye abehlula nje ubheka. Nami ngiyathanda ukufana nawe emgqumeni nkosi yami, nami ngiyathanda ukufana nawe edlamanzi. Inkinga nje iyehlulana into yomuntu ezweni. Nami ngiyathanda ukucula njengogqumo, manje angifuni into zabantu. Danki Thobani mfoka mmeme ngokuthatha inkunzi ibeke eshashalazini ayihlabi yanikiza ngisho ngoba igadle kanye kwagqabuka amafasikoti bagxabu bami. Ngisho ngoba namanje abayikhona into ekenzeka enkantolo. Mina ngiyimvukuzane evukuze kanye kwezwakala maqeda asha amahlanga evande mkhuphulangwenya ngithi PMG pass my greeting lezo nsizwa ney'ntombi zangakini uzuyitshela ukuthi ngithini. Jonti ngizedlulisela umkhonzo ngaleyo ngoma kaGovozile ethi ishwa lami noma ngayini odlala emsakazo. Ubuso bemfene amehlo eyikhomba lana ezingibuka ngayo ishimane phela mina nguntombi sithele endukwini intombi yamdaphuza kuhle kwezinto edaphuza amangcine ngulube sengisholane ngaphakelwa wona mhla ngiyokhetha kuleyo mzonto ngomfundo. Ayishaya ingoma kwajabula ubaba omncane uthisha ukukhahlakhatha beyindala iy'nqola lezi ezayithwala imithimbi yonyoka. Umemeze phansi kwathabisa wathi danki mashobane ngiyabonga vele phela wakhumala sifundiswa lutho ngengoma. Lafakazi wanqala kithi umfoka ishada lathi ngangibazi benjalo kabakithi abafana. Sihlabana amalunde emculweni ngithule nje ngibhekile kodwa lothi ngahloma izulu memeza ubaba omkhulu ubhadla kuyabhadla maqatha eqane iswini konye kohowa kohane uphakela kayisuthi inkomponi. Ngiyobese ngimcela guqe ngedolo ehla kwesibaya senkomo zakithi kwamashobane maqeda memeza idlozi kababa okuzalayo wedede magemfana uyadula ngokubhiza ubhodweni eshumi hashe elizidubha kakakele msutho isengintshebe bayakhale komati mashobane. Aphinde amemeze kamkhulu ngobela sagade ntuzuma safu safu kasawu kashukela mpunzi echwabaze mayayeni nangaseloni. Ngisho ngoba yibona bosale bengivikela izwe selabalibi kanje. Kabemphike bethakuyena wasentumbane kuye kwalamula isicefe umfowandlangamandla emdiyane wathi isikhathi sokuthi uthathe isidingo sakho kamfana ugogo usitshathe ehlombe ushaye kancane udlule esomile esikolweni unqamule ezimbi emshini uyothi uyodlula wakhipha unyawo bonke beyobe besevumile. Yekwamemeza insizwa ezimbili zakwanhlengethu phesi ithumbele emanzi abomvu benompoyo umfo kanhlengethwa lapha kwakhipha unyawo bathini. Ladi tourist kwazise phela ngakithi umfana uphongolo emanzi abomvu. Danki mphathi ohlelo, ngiyalibonga ithuba sengihamba. Ngishaya izule mshayeli, ziyakubiza iy'nkalo nanto lelahla kumina nami zolokhu ngikhona nje, ngisho kanjalo ngengoma yami ngithi Baphathe kahle abagibeli ohamba nawe ukuze nifike nisaphephile lapho eniya khona. UNkulunkulu azanivikele, ingathi nje ningafika nisaphephile lapho eniya khona. Ngathi ngihambela le kotnele ngakithi mina, ngabona intombi enhle nanodade wabo nje. Ngathi ngiyayishela intombi, yangishaya ngempama. Ishwa lami noma yini lena kami? Ngathi ngisihambele manzi abomvu ngakithi ngani, ngabona ugugu ephethe isigubhu eyokha amanzi nje. Ngathi ngiyamshela ugugu, angikhafutela ngamathe. Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Ishwa lami noma yini lento eyenzekayo? Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Gugunhlenethu, yini lento yenza kumuntu? Ishwa lami noma yini lena kanti? Uyegugunhlenethu, yini lento yenza kumuntu? Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Yishwa lami, yini lento eyenzekayo? Yishwa lami noma yini lena kanti nje? Unenkinga. Ngathi ngihambele khipha unyawo le ngakithi ngani, ngafica insizwa zingilinde endleleni nje. Ngabingelela insizwa, zangithela induzwana. Ishwa lami noma yini lena kani? Ngathi ngihambele nkulatshani ngakithi ngani, ngafica insizwa zingilinde endleleni nje. Ngabingelela insizwa, zangithela induzwana. Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Ishwa lami noma yini lento eyenzekayo kimi? Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Ishwa lami noma yini lento eyenzekayo kimi? Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Insizwa zingivimba endleleni. Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Insizwa zingivimba endleleni. Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Ashe. Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Ishwa lami noma yini lento eyenzekayo? Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Ishwa lami, yini lento eyenzekayo? Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Insizwa zingivimba endleleni. Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Insizwa zingivimba endleleni. Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Insizwa zingivimba endleleni. Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Insizwa. Insizwa zingivimba endleleni ngani. Ishwa lami noma yini lena kanti? Insizwa zingivimba endleleni nje. Ishwa lami noma yini lena kanti nje? Ishwa lami yini? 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 Zinsizwa, zinsizwa.